Ningizimu Afrika. Ngithe ngiyahamba ngayithela phezulu kaKhokhovula womfundisi uGodobo weZulu. Awu Pastor Mjosti emncekwini ungabolishiya elokuthi ungqongqoshe into engachazeki umongameli webandla lomama ngikusho ngisho kuphelele ayi mfundisi lela uGodobo weZulu kodwa mfundisi ngiyakhumbula ukuthi back in the days abantu abaningi mfundisi namanje basakhala isililo mawuthi emarek bathi kwaito church service uthi uyangaba bathi sifuna kwaito church service mhlawumbe siqale lapho nceke ukuthi kanti liphi ibandla nceke ngoba nami ngabhajatiswa kulo nceke sesizwile isikhalo sisiphendulekile isikhalo ishuthiwe ikwaito church service 5 nceke ingaphuma noma kunini kusuka manje nceke lapha ngiphethwe umbhengo ngiphethe uyakhumula besiqale saba nosika lekhekhe saba notwalazi manje sengiphethe unkosikazi umbhengo umbhengo nceke kubi ubuyile ukhumala nokujuluka ubuyile uduve nceke kumazi phansi hayi inzima kakhulu kwele church service nceke ngicabanga ukuthi akufanele ashaye November ingaphumile yakhumbula nceke ngelilanga wakwakhuluma nami semsakazweni sasazule FM wathi kwaJo ngelilanga kufanele ngikufake kwaDoshe service ngizokhupha ngenduku besiqala ngifu yes nceke yami yabona lesa script engangikwakhele sona ngoba mina mangizobhala iscript nceke sekwaDoshe service ngiqale ngibheke isimo sesakhiwo somuntu ngathi mangibuka isakhiwo sakho wathi umuntu ongaphezulu ekhazulwini no man akube isimo senceke ezothi mayiqala imovie aqale isimo somuntu ngathi niyaphambana kodwa kuphambaneni kwenu ngazuthi igazi lakho alimuzwa kahle bese uphenduka ngesimo senduku kube ngathi umuntu osukhuza phezulu induku ekhanda nceke ngale nkathi ebaleke yale seqala ibika ke ngikhana kuqala umdlalo kahle sesiyoxoxa ngawe ke imovie yonke ukuthi lo washawe eqaleni kwakumshana kapodlutaka injalo nje kanti ubuyile futhi nomalume wethu umalumpongana nochatha hayibo ubuyile umalumpongana nochatha futhi nceke ngamanye amazwi kulonyaka ka2025 zonke izinto zikamfundisi ziyabuya manje okwadliwa isikhonyane nokwadliwa yilo oshuthayo ngoba nayo khona imali zamazwi awuqalile bandla uyazama nayo khokha kancane kubuya konke kwababa so yafuthi kababa mfundisi ngiyabona imoto uqhamuka la ngibona into elihlaza ngazi noma inceke isisebenzisa umdolofia nayo angazi nceke amacembana walapha nceke nceke njengoba senza le nkonzo interview senza ngifaka izandla ephaketheni izona izimo zokuthi shuthi nguthathe ngamawala umdolofia nguthathele phezulu nceke sisengijahile ukuthi siqede ngijahile ukuthi siqede nceke ngikwazi ukuthi ngiphuthume ngasendlini hayi nguthathele phezulu iyasebenza nceke lento yazi abantu abaningi lokubeyibuza la bethi lento ngabe iyasebenza yini hayi khana ngibuza uGodobo weZulu ikhana ngizozwa namhlanje namhlanje ukuthi into khona ikhona ngoba sengibuya kusasa ngoba sekutshente khona mfundisi akusebenzelanga le ngakubona ukha freeway lutho kodwa phela uyayengasebenzi mongenayo mongenayo umuntu ohlekisana naye akulula ukubona ugcina ubonile ukuthi uyasebenza nceke ungijaja kanjani ukuthi anginamuntu ubona ngani nceke hayi nceke ngeke seseside isikhathi ngikwazi uhlezi ulandelwa yini uhlezi usebuncekweni abafundi gadla wanceke zakada abafundi gadla obagada akugadwa abantu besifazane nceke uza ukuthi kumnandi uyangibona nje mina ukuthi ngikhathwe omama ayabona no gwegwe isimo segwegwe mfundisi wami cha nceke kodwa mhlawumbe sesophethe abantu abaningi bayakwazi ukuthi nangapho kuyigospel kunomcimbi omkhulu ohlezi wenza nceke owe gospel abaningi beyibuza ukuthi siyazi umfundisi kodwa manje igospel unasikhundla sini kwigospel kakhulu gospel nceke sesuka kude nokwenza ama event uyayikhumbula igoduka goduka umcimbi omkhulu segoduka sekuyiwe emakhaya makuDisember nceke ngeke kube uDisember ungakeza ukuthi sekukhona igoduka yena ekutshela sesahamba sesemakhaya lapha khona sithi kodwa yini sesigoduka nceke yami noma kanjani igoduka iyabuya ishaya ibuya elisimanga kakhulu abaculi abaningi bamasikandla bayisupportile igoduka umphakathi omningi uyisupportile igoduka into ngoDisember sesifalelisana lapha sesithi usebenzile eThekwini usebenzile eGoli kodwa sizohlangana sifundiswa yini mfundisi sesigoduka hayi uthi kulokhu nje manje uthi
siyaviva sivivela igoduka. No noma kanjani Nceku siyaviva sivivela igoduka sibala inyanga manje sibala insuku Nceku siyobe siyivala Nceku sayiqala nawe igoduka Sibuye futhi next year masibuya futhi nesemaqala unyaka siyamvusa Nceku ubalekile ukuthi useyazi naye baba uthi uvuswa yithina abekho abanye abamvusayo siyamvusa njalo makuyi Easter Sunday Nceku le Potchefstroom lapho sisona abaculi abaningi begospel kulonyaka sizobe siyenza Nceku okwas 13 ya simningi kakhulu iminyaka sayiqala lenkonzo siqala sigijima nazi ingceki zami umadoda umfowethu Ivan uMtashlophe ngathi angaphumula kahle Alvin belo wakithi umanzini ugwabini mfowethu unyama kayishi ishanga babhebhezini sibambe kakhulu naye so uthe noma uNceku esishiya sabe sesithi no sizoqhubeka na umcimbi ilento uvukile hayi namanje uhlala ukhona yonke iminyaka uhlala ukhona sibamsana kamnandi nabaculi begospel yasemncekweni hayi Nceku kodwa Nceku awugugi Nceku lokho ngaqala ukwazi Nceku hayi ungijahile kuphi imfihlo yakho ungijahile hayi ungijahile hayi ngoba ejahile Nceku uthi ngiyakhumbula ngisasakaza emsazweni ngoMaphutha FM ukudala sajwayele ukungena nawe ufaka nonyawo lapha no Mr Vibe esasa u Mr Vibe engabe unyawo lawozana esasakaza le uTJ Kalikani kodwa ufika nerasta lapha awugugi namanje Nceku kunemfihlo kuphi imfihlo Nceku no ungagugi Nceku kunemfihla khona ngoba abantu abanimele hlana uhlathi yonke iminyaka njena kanti uguga nini ingakho ngasheshe ngathi mina umama kasondela ngoba uyabona umuntu okhuthele lento ongagugi ifuna uhambisana nokukhuthala Nceku kodwa ingakho ngihlala ngithi ganwa Nceku yabona mongaganwa uzobona Nceku ukuthi yini enza ukuthi umuntu angagugi ganwa Nceku ngoba kuyajinywa lapha esiyajima Nceku siyajima malo kajima lokho kwenza kuyajinywa lapha siyajinyiswa lapha ujima noma usukhathele ungasafuni siyajima lapha malo kajima ikona okwenza ukuthi singagugi hayi kona Nceku ekajinywa lapha afundise kwavele kwavuka letho Nceku iyavele yavuka manje Nceku ufaka nomdolofini maza kakhulu inkonzo yokujima Nceku ayi nasegugeni ayi kuba kancane kana Nceku uzoyibona le Nceku usushila hlaba thina mazo ngaphetha ngawo Nceku eNingizimu Afrika iningi into ezenzakalayo kade futhi la kwaZulu Natal ingonyama indlula mithi bekunomkhosi omhlanga nokumkhosi omkhulu lapha esigwegweni emashobeni for the first time mhlawumbe bungathini ukugqugquzana nentombi phela siyazi ukuthi umfundisi onakekelayo sikujabulela kakhulu lela siko Nceku kusiko esilithandayo thina njengabantu bakwaZulu Natal olisuka kude kakhulu elenza ukuthi abantwana abancane besifazane bamantombazane bakhule beziphethe ngalendlela esifisa abayiphethe ngayo Nceku kuze kube ukuthi abazali babo sebakhulula noma mhlawumbe sebeyashada kuyikhana ke bese kuthi imphako sebeyoyinika abayeni babo siyafisa ukuthi lela siko lungapheli luhleze liqhubeka nje lube mnandi Nceku wena angiyazi iminyaka osuyihambile uhamba leyankonzo lapha waqala ukuyihamba ingakabi nasophongo loncelisala kaNongoma kodwa awukazi ukhethe angazi noma moyo oshutho ugcina ngokushutha awubona ukuthi labo abantwana bakho kusuke kubalekile ubongo ukuziphatha kahle kwezingane uthathe noma oyedwa soshile Nceku ngiyacela kulonyaka ozayo Nceku yami ungalenzi iphutha thatha lapha Nceku thatha so sisababongela kakhulu nomama ababahlolayo abantwana bese ababongela babizwa ngonoma ehloke Nceku sisebongela ingonyama ngokuthi konke ekuthintile kuhleze nje kuyinto ejabulisa kakhulu nakulokho kuhambe kahle sathokoza mfundisi